Amen ke bathandekayo. Amen ke bangcwele. Amen. Alembingelele amakhosana. Amen. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bingelele nabo baba nabo mama intombi insizwa Sunday school. Bingelele umfundisi wami. Amen. Egameni lomfowethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane obekuhle kuye wasisusa endaweni yase Orange Farm ozosifikisa kule ndawo bazalwane. Amen. Siyabonga uNkulunkulu osuse Orange Farm sizofika kule ndawo singezile ukuzochatha. Singezile ukuzophalaza. Singezile ukuzogcatshwa. Kodwa size ngemfihlakalo. Amen. Amen bathandekayo. Amen. Size ngemfihlakalo yasezulwini. Umama Tekwaneke mina bazalwane wase Orange Farm osiyami mama nje ngilutho. Kodwa abazalwane uJesu kwaba kuhle wazalelwa esibayeni waqede weza kimi ngingelutho. Ngiphethe indaba ke bazalwane angithuma yona ukuba bazalwane senikholwa senisingisiwe. Senimuzwa ngaphakathi ukuthi cha nangu ukhona. Amen. Amen bathandekayo. Senize nisho nasenkonzweni ukuthi eyisablesseka. Siblessekile namhlanje bekhona phakathi kwethu. Amen. Kodwa mphethe imfihlakalo yokuthi nimazo kade ekhona phakathi kwethu. Onjani? Amen. Ngoba kade ekhona enblessa enenza konke kodwa akakwazi ukusuka nesifo. Akakwazi ukuba malangabi mayefika ebandleni ashisa izifo. Amen. Hey. Akakwazi ekhona ebandleni lo Jesu lo moya ingcwele aqeda inhlupheko. Konke nje kukhona kodwa siblessekile. Hallelujah. Ngala siyablesseka ngala ikhona imthwalo. Ngala siyablesseka ngala ikhona imcibisholo yokufa yonke high blood ijukela what. Kodwa siblessekile. Size siphethe yona le. Sihamba nayo. Kodwa siqondi kahle ukuthi ithini phakathi. Amen. Ngizoshumayela ivangeli lokuthi amaKristu akahlukane nabantu njengabantu abakhonza amadlozi. Ngoba abantu abakhonza amadlozi umuntu uthefa khona manje nje sobethi abamthinta ungcolile. Kodwa lo muntu kade simgeza nje simgqokisa kuhlwacimeza nje hayi asamthinti. Asamthinti njalo mase simthinta sesifuna ukugezwa. Amen bazalwane. AmaKristu athi uyaphilisa. Athi welapha zonke izifo. Kodwa phethe zonke izifo wona futhi AmaKristu. Abafundisi babeka izandla kubantu abagulayo. Futhi bona bayagula. Amen bazalwane. Hey inkulu le ndaba bazalwane. Manje wangithuma kuNkulunkulu kwaba kubike bazalwane wathuma umuntu wesifazane. Hey namhlanje kuqhaqhazela amadoda. Ukuthi impela ke ngimphamba kwamakhosi. Kodwa ke ngizoma. Amen bazalwane. Amen. Wathuma umuntu wesifazane ongavumelekile ukuma phambi kwebandla. Wamthuma uNkulunkulu umuntu wesifazane ngoba hey inhliziyo yendoda uSathane uyenze yaba yitshe. Ngoba wathi uNkulunkulu indoda ayinkulunkulu. Uyayibona nje yena ukuthi yonke into yasemhlabeni ngcono nokuba nikhethe into enhle yasemhlabeni. Manje nisuke nje nakhetha okubi. Hallelujah. Amen. Ngoba ngcono uNkulunkulu mayinikele kini umhlaba ethe wena umhlaba ubuseni nibusa ngento enhle. Manje nibusa ngento embi. Wangithuma kuNkulunkulu bazalwane ukuthi ngizotshela nje amaKristu ukuthi uJesu akabhanqwa nezinto. Hallelujah. Ayikho nje into la emhlabeni ongathi ingangisiza. Yeah. Amen. Kuyo yonke impilo yakho ayikho into la emhlabeni ongathi lena ke mangiyithatha manje inganginceda. Ngoba noma ungathi uthandazela amanzi adalwa uye. Noma ungathi uthandazela itshe ladalwa uye. Noma ungathi uthandazela isihlahla sadalwa uye. AmaKristu wona wafanele ukuthi athembele emanzini, fanele athembele kuye. Aye kuye. Uyayela ke kuNkulunkulu awuyelwa umfundisi. Awuyelwa uArchbishop. Mase kunikile nje uJesu wena uyaziyela. Amen bazalwane. Amen. Uyayela kuJesu. Uyabona bazalwane masuthathe lo Jesu wahlambuluka. Yeah. Wathatha uJesu wakhetha uJesu mamfundisi wahlambuluka.
wakhipha zonke izono zakho waqede nje wena wahamba nje uthi nje mawuthenje nxe uthenje nxe lo nxe nje usumuse enhlambulukweni njengoba uJakoba esho ethi hlambulukani komunye emabandleni kufanele ngabe kukhona abapristi abahlambulukisa abantu izono babathandazela ukuthi inkosi bonile la muthethelele mhlanze umhlambulule ngegazi lakho before angene enkonzweni ayodumisa. Amen bazalwane. Manje ivangeli selishunyayelwa manje umuntu ungena nezono la enkonzweni uyomuza umuntu uyakhala la enkonzweni noma sesithi sivala inkonzo lethandazile lekhalile ulekhalile nje ngoba manje ushiswa ilento ungene nayo la ucabanga ukuthi yena ngokuthandaza nangokukhala elekhalile uzothethelelwa lento le. Amen bazalwane. Amen. Kanti lento kufanele ngabe uyishiye ngaphandle wavuma isono sakho uthi ekseni sengithe ngivuma nje ngivuka ekseni umphefumulo wami wathi inhliziyo yami yathi umpristi amkhulekele angene enkonzweni enkonzweni indawo yokudumisa indawo yokuphakamisa uNkulunkulu akuyona into yokukhalela imthwalo sishiye enhlambulukweni singeneke sesizombonga. Amen bazalwane. Athina ke bazalwane mina angikholwa kakhulu kangako ukuthi ngikholwa kangako kodwa baba wami bamakhosami yini nje inhlambuluko. Amen. Ayikho into engakwazi ukuyenza ngenxa yokuthi ngiyayihlanza ngiyayihlambulula every day make kwakhona nje ngisho engimsolayo enkonzweni ngiyayihlambulukweni ubani ngiyamsola ngokuthi bahamba abantu bayasolana enkonzweni sokwazi kwadabuka iketi namabhuluku ensolo kodwa bless the Lord sekuze usathane enzela abantu ukuthi bangathandani bazondane azabuye ngelanga abuye futhi athi thandanani ubone futhi sebehleka. Mina wangitshela uNkulunkulu wathi ngingahleki manginento nawe ngaphakathi wathi ngifana nokusineka njengenja ngoba ngiyasineka kuwe kodwa nginento la ngaphakathi. Amen. Fanele ngize kuwe ngizothi mfowethu ngenkathi ukhuluma wena inhliziyo yami iyathi ngoba asisavumi ke thina esikholwayo izono leziya zokuthakatha akho thakatha la endlini asisavumi ke thina izono leziya zokuthi bazalwane siyeba akekho webayo la endlini sifuma nje uthuli lokuthi inhliziyo iye yacabanga yathini. Amen bazalwane. Uyabona bawuthatha lo nkonzo yokukholwa lokwethemba uNkulunkulu bese uyahlambuluka ayikho into ngekuyenza emhlabeni. Haleluya. Uyofakazela lelizwi elithi ngokukholwa kwenu okuncane uyothatha izintaba uziphonsolwandle. Amen. Bapha abazalwane abanjalo. Amen bazalwane. Amen. Baba mangabe uhlambuluka nomlomo lona ukhipha inhlambuluko ukhipha isono uphalaza isono ayikho into ongayikhiphi ayikho into ongayikhuluma yenzeke. Amen. Ngikhuluma nje manje siza la endleleni ukufona Cape Town uthi hey ngihlele esigangeni sebedubule bonke abantu ekhaya kuyangcatshwa namhlanje ngicatshwa aba-3 ababadubulile manje angikwazi lokuyobangcwaba sakhuleka sathamba ekhaya uthi bakhona nalabo abasidubula abasiqeda sathi hamba ekhaya. Yeah, amen. Silinde nje manje kumfonela ukuthi uyileka ungcwabile ngoba akekho ozokuthinta sesikhulekile egama laJesu. Haleluya. Egama laJesu. Amen bazalwane. Fanele nina abaKristu ngibalona ngama ngifika lapho. Fanele nina abaKristu kube bonke abantu abangakholwa beza kini. Inyanga lezi ngabe zafela kudala. Ukube ninawo lo moya ukusiza abantu. Ukuthi umuntu nje mangabe umshado wakhe uphela nigijime niyomkhulekela nithi Jesu. Mangabe kuliwe makhosi senginani shaqa nongixolela. Senginani shaqa ukuthi bazalwana kinize kulo Jesu. Nithathe lo Jesu. Niliphathe kahle izwi kaNkulunkulu. Ufuna nini uNkulunkulu nini nimmele. Haleluya. Amen bathandana. Nitshele isizwe
isizwe nishaye umthetho nitshele isizwe sikaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lokho akakufuni nibize isizwe makuthiwa nje kuzofika oCovid niqoqa isizwe usukuma inkosi egcwele uNkulunkulu uphakamisa isandla uthi isizwe samnkosi Igama likaJesu. uthi isizwe samJehova uthi abaholwa yimi baba bavikele Yeah. tholakala ukuthi isizwe senkosi ethile akungena ukufa tholakala ukuthi isizwe senkosi ethile intombi nensizwe zakhona azizalisani Amen. akufetshwa esizweni sakho ngoba wena ungcwele Amen. Hey, Jesu. ufetshwa kangaka nje kusho ukuthi konakala enhloko nasebandleni kukhona indlela efana nekamfundisi nje konakala empulpiti Amen. ngicela amakhosa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi andilethele ngizocela nje ukuthi hey ke sibambe manje mangabe niyamthanda uJesu nizobona izumangalisa into engakaze nibone Amen. uJesu akakabonakala ngani njengoba niyezele sizoyibamba le mpi kaSathane esiyidudule kungabibikho umuntu ohlupheka esizweni sakho kungabibikho umuntu ohlupheka ulambile esizweni sakho uyazi ukuthi mangabe umuntu elambile esizweni sakho ubiza amabutho uthi asizothandaza simbizo ongabonwayo angithi qala emandulo abantu basendulo ngenxa yokuthi babe mazi uNkulunkulu umdali wento zonke bengakholwa kodwa kwakuthi maye beyothandaza ilanga lomile lalini izulu ngoba babe mazi uNkulunkulu kuphikini namhlanje makhosi ilanga malibalele lingani nimemisizwe sizwe nithi sizoguqa manje sizothandaza sizothi imvula bakho Eliya abo baba besindisiwe amadoda asindisiwe apha amadoda ngo Eliya amen izinto ezazenziwa uEliya namhlanje isenzeka thina siyibona ngamehlo zonke izinto eziyiBhayibhelini siyibona ngamehlo amen zonke nje sikhuluma kanje nje sizazi zonke ngoba zabhalwa eBhayibhelini sibhalelwa thina ukuthi sizenze Amen. manje kwafika inkolo enophucuka phakathi esingayazi lo nkolo ukuthi iyangena kanje kwangena inkolo enophucuka phakathi yemali ngoba abakwazi ukutshela amaqiniso kanjena nje kungenxa yokuthi phela niseze unikela futhi kungenxa yokuthi phela senizohamba enkonzweni ibandla lingabibikho uthi uJoshua mina nendlu yami mina ngiyomkhonza Amen. Amen bathandeka. Amen nkanzeko. Nibize intombi nensizwa. Nibize intombi nensizwa. Bezomama abafana nathi nje bezoyifundisa intombi ukuthi intombi iphila kanjani. Intombi iphila kanjani. Noma iyakholwa noma ngaba ayikholwa. Ngoba abantu ngeke bakholwe bonke. Kodwa noma bengakholwa bamazi uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ukhona uSimakade ukhona. Sifundisa intombi ukuthi le ntombi noma ungazoke ukhulwa intombi uqome ube nesoko sulqomile kodwa khona indawo ongafanele nje nidlalele kuyo Amen. kukhona inkomo zayihlo ongafanele nje uvule isibaya sitshelwe ingane sivula ibaya zenu nje ningabakhosamisena wamantshintshi endaweni zenu bayayivulela nje abantwana ngoba abazi igazi labantu lobuzwa phezulu. Amen. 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 Uthe kumama wathi kiwa kanjani kuNkulunkulu? Izinto ilandwa kanjani kuNkulunkulu? Hayi akho into elandwa kuNkulunkulu. Ayikho mama into elandwa kuNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu ekudala mama wawuthe? Yeah. Angithi wawuthe? Yeah. Ayisekho into elandwa uNkulunkulu. Amen. Wawuthe wena. Yonke into wakunika uSimakade wathi hamba ezweni lakomhlaba. Wathi na. Wathi ngapha phatha ke usuku lokuthi uyoza kimi. Ngapha phatha nje ke usuku lokuthi uyoza kimi. Kodwa ngapha ngikunika konke. Wafika uSathane wavula la wathatha konke. Basala abantu bakaNkulunkulu benje. Mawumama ekhaya umzali ekhaya. Lithi izwi lenkosi kuDuteronomy 28 umulilalela nokulalela izwi lamina Jehova ngiyobusisa ngisho inzalo yakho. Amen. Noma iyakholwa noma ayikholwa. Amen. Bazalwane uNkulunkulu uyisimanga.
noma iyakholwa noma ngaba yikholwa ingane yakho. Kodwa wena ngoba ulalela uNkulunkulu ugcina imiyalo yakhe, ugcina izimiso zakhe, uzokubusisela nje ingane yakho. Yena bazalwane akubusisele inzalo yakho. Amen bathandekayo. Ngisho ingane zethu azikholwa nje, aziwabona amandla kaNkulunkulu. Phathi iBhayibheli every day uyasontweni kodwa futhi uphuma unjalo kuye unjalo. Aziboni ingane itifiketi zeingane ezinothuli. Kodwa wena uyathandaza ukhuluma ngezilimi. Kodwa itifiketi sezizeza lothuli. Uphethe uNkulunkulu ngakhulumi namhlanje ngifuna ukukutshela. Uphethe isimungulu sikaNkulunkulu. Amen bazalwane. Mangabe nje mama wami ukholwa, ukhetha uJesu, uvuma izono zakho, uzile ukudla, ufunde iBhayibheli, uthandaze, akukho ongamelana nawe. Mina yilokho nje ngikuphethe. Akukho bazalwane engathi mina kumelana nami. Hayi. Kulezi ezo5 engiphethe, hayi akukho ngempela. Futhi ngihamba ngitshela ngishizo ngithi ngishinhlamba ingeni la. Ngihamba ngitshela ngishizo ngithi maka wathakatha mina nje imfene yakho kusifile ngoba uNkulunkulu uyamlwela umuntu wakhe. Yeah, amen. Bazalwane manje ngake nibone lento ekimi bafundisi bami kodwa ngiyabonga ngoba nikhona. Amen. Ngizonikhafulela yona. Ngizoba nani estikini akukhathali ukuthi uNkosikazi. Ngizoba nani estikini. Sibonise kubantu bakaNkulunkulu sibonise ukungcwele. Yeah. Amen bathandekayo. Into oqala nje okufanele niyenze, kufanele nibe nesibindi sokuthi manje asiseze umbhanqa nalutho. Ngoba uNkulunkulu nesikhwela akafuna ukubhanqwa. Amen. Ngoba nibona kunjena nizitha zikaNkulunkulu ngoba ni favor isitha sikaNkulunkulu. Iphilisi isitha sikaNkulunkulu. Amen. Usathane ubuye ezulwini. Uyazi ukuthi ezulwini igama lika Jesu uyaphilisa. Igama lakhe uphilisa. Uyazi ukuthi ezulwini ingubo embethe izulu kuphila. Wafika la emhlabeni wathi mina ngizokwakha mina isithixo esamba ngenyawo zombili, ngizosiqamba igama laso ngithi uphilisi. Labo ngiyazi ukuthi bayokhonza leso sithixo siyokhonzwa ngamakholwa size sikhonze nabangakholwa. Yeah. Wasenza uSathane. Wasiletha. Amen bazalwane. Amen. Wasiletha leso sithixo leso. Hayi amakholwa. Ashawula yini? Ungashaya kanjani ulayini uyikholwa nomuntu okhipha isisu? Uhleli la ibhentshini wena ushishiliza igazi lakhe nawe uyaya. Uhleli la ebhentshini nawe ungubaba njalo mhlambe ushishiliza igazi labantu abakhipha izisu. Ngoba lapha nakuthiwa baba bayeceleni, akuthiwa mama bayeceleni, akuthiwa amantombazane bayeceleni, kuthiwa nje ulayini. Amen. Nombhede mangabe uyalaliswa lapha esibhedlela uzofika ulaliswe embhedeni womuntu ofeka ethakatha. Uzofika ulaliswe ngeingubo zomuntu ofe khonza amadlozi esangomeni enyangeni kodwa wena uyabuya uzosimela la uthaswa khonza amadlozi. Amen. Uyabona masufuna ukuthi yonke into yakho njengoba umama esho nje bala konke lokhu masufuna ukuthi kube right shadweni wakho kuphi kufanele ukuthi uqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. Amen. Kunezinto oyiyekayo, kunezinto oyilahlayo. Phile njengenyoni. Phile njengenyoni. Amen bazalwane. Amen. Njengoba esho nje umama mina ngaphuka nanku umlenze, yabona? Amen. Ngaphuka mina ngizange ngize ngiye esibhedlela. Kwaze wakhosta uNkulunkulu ukuthi alethe ingilosi izochumanisa lo mlenze. Hayi ukuthi kwakumnandi nibulewe ukugwala amakholwa. Izinyo lathi nkenke ngisulikhipha izinyo kaNkulunkulu. Uyofika uthi lipi? Ngoba phela uzoya kuye, uzobhekana naye. Uyofika uthi izinyo lipi? Washonisaphi? Amen bazalwane. Ngakumtshela uNkulunkulu ukuthi lali ibhlungu yothi ngangekho mina. Wawungangibizi ngani ngenkathi libhlungu uze uye kulabo abalikhiphayo. Isitha esikhulu sikaNkulunkulu sikaJesu indodana kaNkulunkulu iphilisi. Isitha.
Mawudla iphilisi nje namhlanje ngiyakutshela ukuthi uyisitha sika Jesu. Ngoba uJesu uyaphilisa nangu nomunye uphilisi ngala. Hey. uJesu uyaphilisa nangu nomunye uphilisa ngala. Angithi baba. Yezwa kahle. uJesu uyaphilisa nangu nomunye uphilisi la. Nangu nomunye mystery. Ngiyamthanda ke lo mystery lo oletho uSathane. Ngoba uthi umudla uzokulungisa. Hey. Ngiyamthanda ngoba uthethulisa lesifo abevusa lesesifo futhi. Yeah. Uzojika uphuza amanzi eksene emintambama uphuza lo mystery. Bazojika bathi amanzi agcwele amaphaphu. Yeah. Abasakutshela ukuthi lo mystery okade umehlisa ngamanzi. Ngoba lo mystery akakwazi ukwehla yedwa. Naye wehliswa ngamanzi. Sibonge igazi likaJesu elaphelele eGolgotha. Elisindisa ngaphandle kokulehlisa ngamanzi. Amen. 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 Nizoyibona indaba. Hayi hamba Nkosi uye enyangeni yokuchaba uqina ukuze isizwe nihlala nithi ukuze banikhatha nokukhatha inkosi. Kuphume inkosi malanga ewukhehlelezi iphume na inkosi lapha ebukhosini emfana lungisa umphumpulo lapho uthi kuyikhatha lungisa lapho mfana. Hayi mfana afike dunusa Nkosi. Ungakafundi zana esikolweni lo muntu uthatha inkosi. Cha akazi lutho. Hayi lenkosi ngoba phela ifuna ukuthi nayo mayikhuluma esizweni ihlonishwe. Engakuthi uchathwa yimi ke ngilifake kwenye indawo. Ngifake kwenye indawo. Amen. Kodwa uzoza ukuthi ubuhlungu kanjani. Amen. Aqede lapho akunqunisa umuntu uyinkosi. Unguba yede. Uphiwe ubukhosi. Ngoba lobukhosi eniphiwe yibo eninabo naphume eswini. Nadalo uNkulunkulu. Naphume eswini zomabenu nalobukhosi. Ukuthi nizoba izinkosi emhlabeni nihola abantu bakaNkulunkulu ngobungcwele. Manje nina nijika nina niyonqunela okhehlele nomgcwabi yahlela. Ebukhosini akucabe akunika ibhakede elingaka lokuphalaza. Ngoba ngiyabathanda bayazi ukuthi kuyagezwa la ngaphakathi. Manje thina amaKristu sigeza ngokuhlambuluka. Amen. Ithi hamba ke Nkosi. Usuqinile oncinda njalo. Mayithanda ithi nje uyinkosi oyogeza ngo12 empambaneni zemgwaqo. Yo. Ebusuku umgodi lapho basa umlilo omncane. Nawe abafana laba baphuza ebusuku namantombazana bambona basimbonile. Uyathakatha uNkosi ucela ukuthi wena ubona umuntu. Kukhona kodwa ozobona. Bathi simbonile ehlanze emgwaqweni. Into zasemkhathini zibuhlungu. Manje bamakhosana ngizonika into engakaze nibone. Manje ngathatha nje lo Jesu nilalele nje konke lokho nizobona. Amen. Nizobona. Ayikho into engazuba nayo. Nizothi manithe esizweni senu akube ukuthi kugijima ogandaganda kulinywe siye kuthenga ukudla okujoviwe. Kugijima ogandaganda nifuye imbuzi. Nizontshela mina niyothenga nje ezu2 insikazi nenduna size sikhulekele. Ngizonibonisa la isithunzi. Sikhulekile sakhulekela imbuzi. Akakhuleki. Ayikho into engenzeka uNkulunkulu. Akithi uNkulunkulu ulele ukuthi singaye enyangeni. Dala nje ngishiya inkomo ngayifika umuntu bathi badola amaqhizana wonke umzimba. Sakhuleka nalabantwana kwasa singanalutho. Angizwa ukuthi ngithini. Bebethi nginamanga ke laba mangithi neinkomo nezimbuzi kuyakhulekela. Hayi wathi umuntu imbuzi zami ziyafa angazi manje ngizokwenza njani. Sakhuleka lo mvangeli. Amen. Zithe njika lezi ezimbili zazala amaqhwane awu2. Ngathi lenye ke eyoweshumi kaNkulunkulu. Ngifanele ngasho njalo nje hayi zabuya lezi zayintshontshwe ngabantu. Zabuya sedonzwe enye. Azazwa ukuthi ivela babe ntshontshiwe.
Zaqhamuka intatha kubo. Sayayilanda indilosi. Kama la Jesu. Oh! Wayilanda uSomandla ngoba yena ubona yonke indawo. Zaqhamuka. Wathi seyiqhambile, sathi ngegama lika Jesu. Masande zimithi zonke ngizobonisa izithombe zonke. Sasikhulekile ke manje ukuthi okay, njengoba imithi zonke manje ayisale 4. Akukho ngakusho kuJehova. Yeah. Manje ke makhosana ikufunda uthi uzofika nje uthi nje emzini womuntu unkosi amehluphekele enembuzi embili uthi la 20 udlule. Angeke ngidume. Angeke ngisatshwe. Manje ngifuna lenyangeni. Amen. Fike kwaba namateksi uthi madoda yekani ukuchela lamateksi ngemithi wozani kuJesu uwakhulekele uwabeka izandla ngikhuluma kahle mina ngoba ngiyi-owner. Ayikho uNkulunkulu bobaba into angakuphiwa. Ngongozi noma ukuthi ngaba yi-owner wakuletha endlini ngihleli uyangizwa ukuthi ngini ngihlalele nje kwa namhlanje namakhwanda magcwele ahlala endlini kwami. Inkosikazi anginasibhamu anginalutho sikhona isibhamu sasezweni. Amen. Bathi awugogo ungahlasa kanjani amakhwanda abekhaya ngoba ahlala endaweni ethile la kugadwa khona. Ngathi ukhona mina ongigadela. Yeah. Zibuya zizofula. Yangizwa. Angivuki nasebusuku ngibheka ukuthi khonani. Vuke kusenje sengiwakhulekele sehamba kuphela. Amen. Angikwazi namanje ukuthi avela. Nami ngiyamangala. Angazi. Uyangizwa ukuthi ngithi ngenxa yokuthi ngiqashe kuye. Ukupha nezinto ongayifelanga. Eveza ubukhona bakhe. Athi ibusiso ziyokujaha zize zikufice. Uma sathe ngilanda amanye angisafuni, angisathandi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Amen. Ngithi angifuni. Wakusho lokho. Hayi landa ngifuna manje la ngithi angithandi Nkosi sekwenela ngifuna. La imoto nje ngikupha yona njalo nje make ngenza umsebenzi kaNkulunkulu mhlambe kwasukuma ishosha kwenzakala athi uNkulunkulu ushona into oyithandayo ngithi Nkosi ngithandayo athi hayi awufuni nje nemoto ngithatha uyakhuluma noNkulunkulu. Amen. Uyaxoxa naye mawuhlambuluka nje kuphela hayi inkolo enkulu ungezwa bekutshela ukuthi akuhlanjuluka hayi inkolo enkulu uyahlambuluka. So lo nje wena ungenabala amabala onke Nkosi awungcolisa umoya wami ngihlanze kuwo namhla. Inkonzo enilahlekele nimthanda kangaka uJesu inhlambuluko. Amen. Inhlambuluko. Isibaya senkosi sigcwale. Sigcwale inkomo, sigcwale imbuzi, sigcwale izimvu, sigcwale inkukhu isibaya senkosi ohluphekile uyazi ukuthi uyolala kaNkosi. Kugcwala abantu abahluphekile ekhaya lakho bezodla nje. Amen. Amasi lawa ubuza impukana amasi. Kwaphelelaphi? Kwashonaphi? Ngoba kuqala kwakukhona. Siyakufuna namhlanje makhosi. Nizokuthola. Maniza kulo Jesu nizokuthola. Amen. Nabafundisi ngokunjalo. Baye kubheka amaplate omnikelo. Baye kubheka amaplate omnikelo. Amen. uNkulunkulu mawenza kahle uyayibhadalela yena. Uyakubhadala naye ingane naye. Uyafika nje. Fika nje engenalutho. Kwathi mayiguqa lapha eSwazini. Sihlangana eSwazini beguqa sithandaza. Ngabona imvobo engaka esithathe ngaphansi konyaka. Ngathi ha. Ishumayela kangaka lengane madoda. Ihamba ke sithathe nje. Uthi uJesu lo emshumayela. Shumayela uJesu aseshaya. Ifongqo. Ngathi yo uye kahle hle. Ngoba nibulewe ukushumayela uJesu aseshaya ifongqo ke. uJesu ngenomsebenzi. Wafika lapha ekhaya lomfana. Ngamtshela imithetho yasematsheni ngoba amatshe bazalwana. Yeah. Kwathwalela ivangeli amatshe. Ngoba uzima ukuphila ngaphandle komuthi. Inyongo eyiphumela. Asikiphi inyongo? Yeah. Kumele inyongo eyiphumele. Uyikhipha la ithanda khona Jesu. Mayithatha uyikhipha ngala uyayikhipha, mayithatha uyikhipha ngala uyayikhipha yena salofu. Ngizwe ukuthi ngithini. Amen. Wafika. Sofikile mfana kunje amatshe ke. Wawamukela manje, wawamukele njalo. Wawamukela, waphila wayinsizwa, Ayikho into angenayo lo mntwana.
Amen. Wondliwa abantu base-Europe abathandazela ngefoni angabazi. Amen. Umfundisi udla kanjalo-ke. Amen. Angabazi. Angabazi abathandazele baphile athi umuntu ngiphilile angazi ufika izipika yini ukudeliver lapha ekhaya akabazi laba amafoni angazi ukuthi mangaki amasudu afike ngenawo neyo disudu noba umatekwani umholi wakhe akanawo alingana nawo wathi. Amen. Amen. Akanawo nathi lapho ila sibona khona uNkulunkulu ngoba nibulawa nayi yini bafundisi nibulawa nayi ithi mangabe umntwana ebandleni egcwaliswa ngamandla kaMongcwele ngaphezulu kwakho usuyampishisa usuyamgcwelezela nibulawa yilokho abafundisi naba mina le ntombazane nalo naba abashumayeli benza sengubhosi nje mina ngijabulele lokho sengihlale ekhaya nje bafundisi bami benza yonke into ngijabule ngaphakathi awujabulele lokho kuthi ngabe senginomona waziwa phesheya kolandani mina ngaziwa njobe ezoshada nje ufonelwe indoda engaziwa yathi hamba uyobheka iMercedes evuleka phezulu engakazi igitshelo umuntu uyahamba nje. Amen. Omunye wathi nje na angifuni ukugqokela amasujwana lawo ngifuna ugqoke nje ngizoletha nje na imali. Amen. Amen. Intombazane wathi nje omunye nje ngifuna ukuyini usilahla. Ngifuna ukugibela sebeyiqogela bona bathintwa ezulwini laba bayithulele. Yeah, sisho lo. Bayithulele nje bona babheka nje umsebenzi kaNkulunkulu kuphela. Amen. Babheka izimvu zikaNkulunkulu kuphela. Oh Jesus. Zithokozisa ngoJehova yena uyakwenza konke ofisa inhliziyo yakhe. Amen. Amen. Yeah. Impendulo ke mama nakubantwana. Impendulo ngani zenkosi thokozisa ngoJehova. Nasenganeni. Hey mina ngiyamazi uNkulunkulu. Ngiyamazi. Uma usukholwa baba abafundisi bami. Amen. Uqala uthi inkosi ubusisa ingane oyiholayo ebandleni. Khona uNkulunkulu ezothi mayizobusisa lezi ingane ezikuwe. Masithandazela abantwana bethu asithandazela abantwana bethu kuphela. Uqala ngomntwana kamakhelwane. Umthandazele. Khona kuzothi uNkulunkulu mayizosindisa lo mntwana ingilosi iqale kwakho. Manje nina nje mguqeni nje sithandazwe nje ingane yami Jehova umntanami somandla akathola umsebenzi umntanami lo mntwana lo mayithola umsebenzi uzohlangana nabo laba basenesidonga abakhulekeli bakufundisa ukungcola futhi. Mina wangifundisa uNkulunkulu wathi mawukhuleka wathi ubokhulekela abantwana babantu wathi kothi mangiza ngizobabusisa ngiqale ngaba akungayeke nje umntwana ongabusisekanga. Amen. Ngishaba ngakoma. Kodwa ngivulele icontraction nje kwathi kuthiwani kuthiwa uzoba necontraction ngoza nakubeka isandla. Bengizala. Hamba ke, hamba. Ofika wathathwa yaqala. Amen. Kanti ngiyadlala. Bayazi noma makhelwane ukuthi yayiloyo akathintwa. Amen. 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 Amen bazala. Ingane lezi abayizalele ekhaya bambala umakhanda ke mama wami. Masuno Jesu uthi lamakhanda angaphinde nje la ekhaya. Angaphinde nje lamakhanda engawazi ukuthi akabani ezela ngiyawaqalekisa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Angifune engane mina engesona isibongo sala ekhaya. Mina ngakhulekela uline kwakusande kwamanapkeni ngisathola abantwana. Ngakhulekela uline ngathi ayithi napkeni yentombazane eyonekwa la. Ngathi yami kuphela kwaba kanjani. Angikaze ngibe nentombazane mina ezalele ekhaya. Ziphuma ngama-white wedding zonke. Yeah. Amen. Amen. Yashada le. Yashada incane kakhulu. Yashada. Umkhonyana washona ngoba bagijima bayoshada ngaphandle. Uyesikoleni ubonana nejita lapha ngaphandle. Sewe nejita. Ngathi jita kuyashadwa la. Awuzudla mahala. Akudliwa kwamahala. Awu, kama ukhala kanjani zodla mahala ngikhona ngiphila. I never. Washo umkhonyana. Wahlala. Waphila ufelokazi. I'm sure 22 years. Ihleli intombi yami. Ngathi ngaxoxa nodade wabo ngathi hayibo. Wefezile. Nasi isigogwane. Siyaguga phela. Yabona sesimbiza ngesigogwane. Yabona isigogwane. Ngaye ekamero ngathi inkosi iminyaka yami seyimide kakhulu.
sengizohamba emhlabeni angifisi lo mntwana lona ukumshiya engenawo umuzi unemizi yakhe ayisho indoda yakhe eminye uyiqathisile kodwa ngisho umshado ngathi ngimdinga ngithi ngifabe nering esandleni akuphelanga viki bashada amen Amen. ene bashada nje lo nomulelo wasala yedwa kwabasha begcwele abasha ematsheni abekho brother hayi thina angeke nje thina sishadela sikhonzela ngekho khona brother ngoba bathi bafuna ukuthi bekhonza bebotha bahamba bonke ngathi abantu abami ngathi hlalani wathi uNkulunkulu 2015 wathi bayeza abakhwenyana babo wathi ngizobalanda wathi bazofika wathi kuzofika omunye osigodlongothe wathi kuzofika omunye ohamba kanje insizwa ngempela egcwele hawu nayi insizwa inje ngoba ngayibona mina sengize wathi nesicathulo siyoba kanje uyangizwa wathi yofaka nesicathulo esinje esibrown nesimnyama siyoma kanje isicathulo sakhe simile nje asicijile nje ngalezi yabona nje igentleman wathi yofika ihamba kanje yathi mayingena eminyango wathi uNkulunkulu nantsoke kwaba kanjani Ekwente njani umntanakho phela bosuhlele enyaweni kaJesu njengoMaria ubashiya phi inzalo yakho hamba nayo abantu abakhuya uyasho mama ukuthi ufuna lo enze lokho lo enze lokho le enze lokho le enze lokho usho uNkulunkulu kwenzeke njengoba uNkulunkulu uyakuhlonipha uNkulunkulu akanayo injaphisa akanalo iphutha amen Amen. masikholwa sibaqala abantwana bethu bebancane kade ngisho nje khona ona 8 months uzalwa indodana yami ngathi awuthi ngiqala into zami ngathi wena ngani ngifuna lesiphiwo sami sonke ngishiye kuwe ngolosine lo mntwana ngingambona ukuthi benzani enkonzweni shayizana umntwana una 8 months yangizwa ukuthi nje shayizana ehlabe mayifika ekhaya umama kulele laphana uyagaqa uthi uyagaqa embhedeni uyahlabelela ushayizana umbeleza bathi hawu nangu sesibeka izandla tshela umntwana mina okhasayo sakudalekile okushiwo uyoshonini wena namhlanje niphi ikhamba amalokhu lezi ingane egcwele emakhayeni nithi okugcina lokho umfana loyo ogcinile umkhuleleliswa umbize ngegama uthi ngifuna inkomo la ekhaya uzomlobola uzomshada njengamanje ekusasa mangabe lo mfana akasebenzi ezela umkhulekela ukuthi ngifuna Nkosi ukunika umsebenzi alobole lo mntana mamshada ihlazo ngikholwa ngizala ingane la ekhaya engezole ngondla mina ngeke ha kodwa amakhanda amakhulu namancane okude lokufishane ngize kumele inhliziyo ngidelelwa yikho ngoba kuthemba imali kaSirili kuzokutshela ukuthi futhi gogo thina sifuna idanono ngoba thina siyahola la kwami funeka idanono la kaSirili ka-government la kwami abayayifuna emzini yoyife hayi la kwami amen yilokho-ke mama yilokho baba wakhe ngumfundisi nihlala noyi-2 nikhuleke ubaba wakho vele ke lento oyisho yikhona phela bakwethu ngobaba futhi nina ayikho nje indaba yenu phela ke ngobaba lesikhulume ke indaba ukuthi ngobaba ke nina ke usumbona lento le yaqale yona seyize ifikile nje nakubasindiswa kanti yayingekho kubasindiswa lento le yaqale yona yabona yona mase igqoke lezi ifatho zazo seyiphethe induku kuthiwa kuyadileswa kwakuthiwa mase dileswa inkukhukazi sithi baba balandele engathi bavuwa umoya usebelethe isikukhukazi sithi siyajika lapho unomzane womuzi usethe nje usalele ngesifuba eqolo lesikhukazi kuyasetshenzwa Amen. mama ephuma lapho eselele phezu kweqolo lesikhukazi akusekho kunye lesikhukazi sizwile intshebe ihaya eqolo akusekho kunye
yaqala lento yaze yazongena kubasindiswa ngenxa yokuthi bekufanele lo mfundisi lona mayeseza ukuthi hayibo nakho sengilala ngesifuba kwisikukazi ayovuma isono akasivumanga isono ngoba bekha abafumisi besono inkinga ke kuba Kristu isiculi isikheca isisho ngehips isiculi isikheca athi mfundisi ivuka inyama kumfundisi ime ngeenyawo inhliziyo ithi ngila lo mntwana athi abheka umama wakhe we ihlombesela abancane umama athi ngofanini asukuma umama wakhe naye athi yacula alisekho ihips ukhohle uthi laqedwa uyi alisekho athi hayi ngalo ukhathi leyingena ijova lento kulomfundisi lona noma kanjani uzoyibiza lengane ngoba lo mfundisi lo kwenza lento akayithandi akukho la izothulula khona akekho zoya kuyi uthe mfowethu nakho manje ngivelelwa yini sengizwa liyangane manje ngiyayithanda unkosikazi wami angisamthandi angazi kwenzakala athi lona hey asithandaze usathana usefikile uzoqeda umshado wakho uzofaka idivorce nithandaze ningamadoda nimqalekise lo sathana mangabe futhi ngesonto uyezwa futhi lengane uyayithanda hayi useza ku hayi kusaqhubeka mfowethu asizile ukudla siye kulo make nazile ukudla baba yaphela idiletheke engazazathi sibuya khona nathi amen ngeke abazalwane sadlala ngokusadlala sigqokisa usathana isudu engathi usathana uyikhona engafona mina ngiyasengumama nje ngimdala ngisebenza ngigibela ibhasi iyagcwala ngifike ngihlale ngasemnyango mina isitulo nje sami nje sesingasemnyango imogcina le ngase Enedale kufika omunye ubaba uyema ngeenyawo imi inkuzi malanga la eduze kwami hayi mina njalo nje lo baba uma la eduze kwami ngelila ngithi sengikholwa ngikhuluma mina nje nginje ngoba nginje uyangizwa ngumlilo nginje uyangizwa usathane lo uyaya nasezulwini ngihleli nje uthi usathane lo baba njalo yena ufika late afika mina athi usathane uyayibona iBrandwood yabona amabhluke lawa ayigqoka izinsizwa sakula oBrandwood ishaye brown nehembe lakho necream white athi ayibona iChris yakho athi ubheka nje ibhande ukuthi ihleli kanjani kule sinqe saleli saloba angimboni ngisho ukumbona emsona ibhasi igcwele ngibuka nje kusuka la kuyale ngithule ngihambe ngenkonzweni ngihambe ngemsebenzi ngifike ngisebenze mase ngisebenza emsebenzini hayibo le Brandwood neleli iqolo ilokithi ngiyathandaza usefikile ngibuye ngithule ngakusasa ibhasi kuloveni intombazane engangihlala nayo kulezi itulo zoyi2 ilove indizi lo baba manje usathana senzele anini uthi azohlala la awuyangena inkozi malanga yabona ukuthi akukhona ispace iyahlala ithe isuka ebhasini yayezela iyayilala kimi hey usathane mina ngitshela ngosathane yalala nami ngithe ngisuka phela manje hayi usilele ngathi nami isandla sahamba ngitshela ukuthi ngafika emsebenzini uNgcolo wathi wenzani ngacela emsebenzini ngaya kubaba mina izonoke ngiyivuma kubaba wakithi ngathi baba ibisingiqedile indoda ngingasayithanda ukufa ngithanda nje iqolo la neBrandwood nebhande baba mina ngiyivuma ukuba noma wakithi uyivuma kimi amen wathi baba kuqala uthandazela ngaguqa sakhala no baba kanti nawo le ndoda le isitshela omunye ukuthi hey lo mama loyana uthi lo mangingena ngesonto elizayo uthi uyazi ayisagibele lebhasi manje yokuzayo ayikho fanele ngafuma isona nje manje yokuzayo ayikho ngitshela omunye uthi hey mama nana lokweni niguge mama Thekwane anifuni ukuguga uyazi ukuba kubani impela nje uyajuluka
ngathi yazi baba lonto ngiyibonile uNkulunkulu ngibonisile ngikhulekela umlethela naye ngimbeke izandla ngimkhulekele naye wagcina ngayigibelanga ibhasi idimoni lambalekisa ngoba ngivuma isono ngangeke ngiqobe liyanto ngaphandle kokuba ngiyiphalaze Amen. nize nivuke phezu kwayingane nje enkonzweni nivuke phezu kwabomama enkonzweni kusuka enhlizweni imbi ngumkhohlisi kuyavunywa make wamvuma ukuthula ukuthi tu uhlambulukile siphila ngayo ke lo nkonzo le amen bazalwane namhlanje nje bayoshada nje beyizintombi bebuya kude baphila ngayo lo nto le yokuthi nje mase inyama yakhe seyivuka seyifuna indoda uyahlambuluka mase inyama yakhe seyivuka isifuna umfazi uyahlambuluka alizivakele impela yilo manje ke mama ke ilokho ke ngeke nje uzuze umthandazela ukuthi ayike abafazi ababantu yena engahlambuluki never nongathandaza ntombazana uzuzile ukudla maye engahlambuluki yena ukuthi hey aye kubahlambulukisi abaqotho inkinga bekho uzothi umuntu akaNkulunkulu ethi hey uzodwa ingane kabani ngempela manje sengiyafa agijime aye kubaba kazodwa hey Bona into nini yathanda umfundisi uthi uyafa ngengane yakho liphelifa ngoba inhlambuluko vele yayikhona emandulo obaba uqhiliza babe nayo inhlambuluko eAfrican gospel yaqedwa yini abafundisi ababexoxa ngenhlambuluko mase behleli namakhosikazi abo ungaze umbone nje ubani efakaza kangaka nje umama Matekwane wakhipha isisu uyama wakhipha isisu kade hlambuluko ethi wakhipha isisu ezu20 wakhipha izisu ezu20 umama ke ngoba kanasifuba usayitshela amantombazana akhe base bephuza itiye lapha ekitchen ubaba uthele hayi yaphela inhlambuluko thina abazalwane nangebhada ngakubulala uNkulunkulu usho ukuthi ubani utheni futhi ke ngiyambonga uNkulunkulu mina ngifanele ngikhohle sentana noma ngavumani bafundisi bami baholi bami makhosami nivume yonke inyaka uyithatha manje uNkulunkulu iphele manje ubeka ukuthi mina uNkulunkulu sekuhlambulukile usungcwele empilweni yakho sime kalokho ke baza inhlambuluko iyenza konke lokho kade kusho mama konke ngoba inhlambuluko yenza ukuthi ube ngcwele uchumane noNkulunkulu yonke into oyifunayo uyifune uNkulunkulu ungcwele akuzwe kungabikho izono eyisitha ubuso bakho haleluya amen siyathanda ke bazakucushisana noma ngingasekho labazalwane sithintane ngiyathanda bazalwane kube niyazi ukuthi ngithanda kanjani nizeni nani Orange Farm nathi size lani khona singathi sizoze size la nasemabandleni mangabe ningenanqama yokuthi bazothini ngoba abafundisi banamhlanje babulawa ukuthi mase ngifika mina ngishumayela kanje laba abantu laba sebethi ha kanti iphilisa adliwe uJesu uyaphilisa lo mfundisi thina akasitshelanga yayibona enjalo usebone ngazazathi abasezumuswa yayibona enjalo okanye sebezongishaya mina angizile uzothatha amabandla abantu uthiwe nje mina asibe bandla linye mangabe wase-African thatha lento oyifake e-African wase-Assemblies thatha lento oyifake e-Assembly njengoba lo mama nje simunye ngendlela emangasana angicabangi ukuthi uzothi usonto ikhonza phansi kwamanje angazi nenkonzo yakho ukuthi ithini kodwa ngazi ukuthi unebandla akungihluphi lokho ngazi ukuthi nje thina siyezulwini amen asizini ukuzothatha amabandla abantu asizini ukuzoshintsha amabandla abantu mamfundisi sizofuna ukuthi nithathe lento niphile amen basana nithathe lento manje nasemzini yenu sizoza amen nasemzini wenkosi singeza sizokhuleka sizohlisa inhlanhla sikhulekile emzini kaMlife enquthu safika ama-truck konke shaya amadimoni ama-truck engasebenzi safika sakhulekela ama-truck oganda omekhanikhi sebehlulekile ukukhanda lama-truck safika sakhuleka ama-truck akhandeka ngoba ninjenjenje ningamakhosi niyaloywa niyathakathwa kukhona abantu abanganifuni nihleli kulehlaba kukhona abantu abangathandi nihola abantu bona laba baholayo abathanda abanye benu manje kudinga imithandazo kudinga imkhuleko kudinga igazi
likaJesu lizofafaza emzini yenu. Niyobona into engakaze nibo nisidedele singene. Nisibize ke thina singene. Nani bafundi nisibize babandleni. Bese ke sikhulumeke ukuthi iphilisi adliwa bese ke niyahlakanipha ke nani. Nithi hayi ukhona kade siye kuye Cape Town. Hey wahlakanipha lo mfundisi. Abanye bayasizonda bangabe besasikhulumisa. La sizonda omunye waseMpumalanga wathi ningamlaleli lo mama uNkulunkulu wakhuluma naye. Ungalinge nimlalele. Kwathi omunye Natali masithi sizaliswa ingilosi. Wathi ingilosi zaxabana noNkulunkulu. Lo zaliswa ingilosi unedimoni. Yo. Yabona etshela ibandla. Zazi khona lezi ngane. Etshela ibandla kanjalo. Ibandla yaphuma yonke lento ebengisho. Ukube nje ngizokhuluma kanje khona okwakho okuthathile. Kodwa umfundisi mase sukuma ingqombula ikhipha. Manje ke nginika inkonzo engiyithole eCape Town. Ubaba umfundisi eCape Town wathi bazalwane niyamuzwa lo gogo ukuthi uthini. Uza nesembula sembulelo uNkulunkulu. Mina uNkulunkulu azange ngembulele lesembulo. Manje lo mama lona maye ngembulela kuqala mina kuqala ngiyaliyeka iphilisi. Ngoba ukube bengazi uNkulunkulu wayengembulele ngabe sengaliyeka. Nani ngabe nganitshela ukuthi liyekeni. Manje uNkulunkulu ufika namhlanje uzositshela ngalo mama. Nawe gogo ungaze na ukhukhumali. Uthi ufike watshela abantu abangazi ukuthi iphilisi adliwe. Uyabona libandla eligcwele lana ukube bengekho mina mfundisi ngilihola ngaba ulutholanga. Hey, yakhuluma indoda iqiniso. Yathi uNkulunkulu unamasu, uNkulunkulu unamandla. Ukusho ukuthi wangibeka kuqala mina ukuthi ngiholele ibandla uyothuma wena usuzolitshela lokho. Vele mabandleni kufanele kube kanjalo. Nangizwa ukuthi ngithini. Kufanele kube ngabe kanjalo ukuthi ufike ngoba njengoba ningabafundisi nje ibandla alisaniswa. Suthi usukuma nje uthi haleluya bathi oh baqala. Waqala ke sesiyamazi ukuthi uzothini. Amen. Kodwa makufika omunye afika avukuza ashiye. Uyohamba nalo lelo bandla. Haleluya. Ngoba iziphiwo zethu azifani. Yabo mina ngihlala ebandleni. Maka ngahlala nje noma inyanga lapha ekhaya liyawa lonke ibandla ngoba uthi ngithi hey tabanye. Uthi ngithi yabona ngithethe nje ngibhekuze ngikhipha made ngithi inkonzo yami mina yokulwa nemoya awutikoloshe na ngimbheki shame akeni basibize phela ngoba yini umzono tiko qoqa abantu uthi hey ubani unotikoloshe qoqa abantu ubani unotikoloshe ubani ongasamfuni utikoloshe wakhe simbulalele ngegama lika Jesu. Manje bazalwana njengoba nginalo nkonzo nje yokubulala imoya neyokubulala otikoloshe. Manje ngihlala nje nasekhaya nje bangazi ngithi ngiphume ekamerweni mhlambe ngithi ngiyothatha amanzi ekitchen ngihlangane nengane gogo ngithi hey Shaya mpama kulahleke lapha. Sorry bengithi utikoloshe. Naba bayanga. Naba ngani. Faka. Hawu usaphindile sokulele lapha. Sorry. No baba athi yaphuma lapha ekamerweni uza la ngikhulekela ngakhona. Mama. Awu bayede baba. Bengingaboni ngithi kuseyikhala kathaya le ndoda ebengihlangene nayo utikoloshe. Ayibona kanjani isiphiwo sami. Yayibona kanjani manje kufanele ngize ngizokwenzani ngizokukhiphela imimoya ebandleni lakho wena uze mhlawumbe nesiphiwo sezwi uze Orange Farm uzokhulisa ibandla lase Orange Farm ngezwi ngoba mina mfundisi anginalo izwi yabona manje nina noma umuntu engenalo izwi unesiphiwo sokuvangela Evangela uzali kuJesu uJesu uyaphilisa uJesu unamandla noma sebakholwa 4 years uzali kuJesu uJesu uyaphilisa uJesu unamandla lizokhula nini leli bandla lazi izisho zikaNkulunkulu lizokhula nini leli bandla lazi ukuthi ikhanjwa kanjani noNkulunkulu lizokhula kanini leli bandla lazi ukuthi ukhuluma kanjani noNkulunkulu yabona njalo hamba nje abaze bafe babhashe baze bathakathe bekhona enkonzweni ngoba ulokhu wathi abeze kuJesu sebekhona bagcwele indlu kodwa zani kuJesu ulokhu wabaphuzisa ubisi abakwazi nokulwa nemoya emakhaya yabo abakwazi nokulwa nezimpi emakhaya yabo ngoba enkonzweni abekhonza khona umfundisi baxhanga ngoba
umfundisi wayithatha kusathane lo nkonzo leyo yokuthi abafundisi bengezwani abazwana abafundisi wayithatha ukuthi abafundisi bengezwani wayithathela khona lokho uthi ngabikho nje umfundisi ozothi mama Matekwane nangu umama lami uyateta uthi unemhelo gijima ngigijime ngifike ngimtetisa umama kulezi insuku nje sitetisa umama oteta abantwana abangaki-5 nge-operation loka 6 samkhulekela wamteta ekhaya wamteta ngaphandle kwe-operation wamangalo dokotela ukuthi umkhipheki lo mntwana ngoba umuntu one-operation akateti ngaphandle kwe-operation amen manje kube ngiyazi ukuthi endaweni ethile mina mangifuna ukuthi kube thile ukhona umfundisi othile fanele ngimbize eze kuleli bandla amen noma nje siyoshadisa nje ngazi ukuthi umfundisi othile ebandleni ethile uyakunokuciko kabi mase babiza la sebafaka amaringi hey ubaba ubani uyabona wale gospel hey ubaba ubani akasenzela into enhle mbizeni afike incede kaNkulunkulu manje uzofimina uzofaka amaringi maye ebhedala ngifaka impama khona lapho phambi kwabantu uzubhedala nombulelo ngimfaka impama kanti kube khona engimaziyo ongwele ohlambulukile ozothi bayifaka labantwana amaringi abafake ngobungwele ubungwele obubuye buphume bungene ngobubaba buphume bungene kulezi ngane fundeni izibazalo koze kuze sethi mama ushilo umama wathi kuzogoqeka konke ake sifunde nje bazalwane yethu sidede lapha bazalwane bonge uJehova phefumulo wami bonge uJehova phefumulo wami Daniel chapter 3. Oh, Daniel chapter 3. Daniel chapter 3. Verse 12. Siyogcina Daniel chapter 3. Asifundele uselitholi. Daniel chapter 3. Verse 12. Akhuleke asifunde. Baba wethu onamandla wonke isele Nkosi uJesu nangalesi sikhathi baba yiba nathi nanti izwi lisazokufundwa baba wethu oyingcwele kokuba lingene ezinhlizweni zethu baba kube ngilo siyakuphila ngalo ngegama nangegazi lika Jesu kuze kube phakathi amen. Amen. Siqala ku9 sisi. Daniel 3:9. Sifunda kuDaniel chapter 3 sizoqala ku verse 9. Ihloko sithi isithando somlilo ovuthayo. Verse 9. Athatha athi kuNebukadnezar inkosi, mana njalo nkosi, wena nkosi ukhiphe isimemezelo sokuba bonke abantu abezwa ukukhala kwecilongo neklenge nehabhu nomqangala nogubhu negemfe nazo zonke izinhlobo zokubethwa bawe phansi. Amen. Amen. Daniel abazalwane incwadi esiyaziyo sonke kodwa izwi alijwayeleki. Namhlanje uNkulunkulu uthandile ukuthi asiphakelele lelizwi lo Daniel amadoda insizwa ezaziliphila ivangeli okwabhalwa ngazo manje ukuthi nathi siphile njengalo. Isikhathi esikuso bazalwane isikhathi so Daniel.
isikhathi esiphila kuso isikhathi soDaniel, isikhathi esiphila kuso isikhathi soNebukadnezar. Abaholi bethu bangoNebukadnezar. Amen bathandeka. Kuthiwa ke bazalwane ngendlela ababehlakaniphe ngayo nangendlela ababebahle ngayo nangendlela ababesebenza ngayo baze baba nomona laba. Bathi singabathola kuphi? Kwatholakala ukuthi akukho la bengatholakala khona ngaphandle kwakuNkulunkulu wabo. Ngaphandle kwasemthandazweni. Kuthiwa babenzela uzungu. Lolu uzungu namhlanje selukhona amaKristu. Engabe sizolinqoba yini uma singemunye kanje? Kuthiwa benzela uzungu oDaniel noAbedi ukuthi singabathola. Kwathiwa ningabathola manenze isithixo. Amen bazalwane. Le ndaba yephilisi mina ngiyayazi ukuthi yavelaphi. uNkulunkulu wangibonisa ngangimelene nami nokuyeka nephilisi. Wathi uNkulunkulu kwenzwa imithingi esihogweni. USathane wenza imithingi namadimoni akhe. Ngoba kwathi makufika ivangeli abantu bakholwa, bagqoka amarokwe, bawasha, bageza, baba bahle. Baye ukugqoka ikhumba. Uthela bama sebekholwa, sebegqokile sebebahle sebegqoka amarokwe, bazonda laba bagqoka ikhumba. Bathi thina nemithi yabo noma siguli ingcolile. Ngeke siyidle imithi yenyanga, ngoba inyanga imithi yakhona ingcolile. Imithi yenyanga, inyanga iyagcoba nje noma yini, futhi inyanga ayigezi, futhi inyanga igqoka into engcolile. Amen. Inyanga zaqala bezinjalo, ngikhuluma ngeza namhlanje. Ngikhuluma ngeza qala. Amen bathandekayo. Kwathiwa nemithi yakhona ayihlelekile, ayihlale endaweni ekube, angayijijele lapha phandle. Mawuthi uzofuna na ulande khona lapha phandle, akugcobele njalo siyakunika. Manje thina sesiyakholwa, thina sesingamakholwa, thina ngeke siyidle imithi yabo, bangcolile. Kuthiwa kwenziwa imithi ngesihogweni ukuthi nabo abantu sebeqembuke kabili. Abanye manje bathi ngeke besakukhonza Sathane ngemithi yakho. Kwenziwe njani ngalaba phela manje? Asebegqoka kahle, asebexubha, asebegeza, abangasenayo imkenke. Kwenziwe njani? Kuthiwa kwaqhamuka idimoni elikhulu. Usekela mongameli kaSathane. Kodwa into elula leyo. Wathi mina ngizoya mina. Ngizogqoka mina ibhuluku elimhlophe, nehembe elimhlophe, nejazi elimhlophe mina. Ngifake ibuko zami mina, ngifakele into eyisilver mina. Uyobabona, ngipolishe icathulo zami mina zibe zinhle. Wathi uyabona amakhola yoza onke kimi. Lo ngempela lafika. Idimoni ke lisebenza ngomuntu angithi. La ngena kudokotela, la ngena kuqhubu lo dokotela. Wafika udokotela, qala bekunodokotela bahamba ngeemonto emakhaya, kanjalo. Lafika agcwala amakhola athi njengoba namhlanje nje egcwele amakholwa ephatha imvlophe ezibrown, zo high blood, zo shukela, zo cancer, zani zo AIDS. Zo AIDS impela nje badla ama-ARVs amakholwa njengamanje. Amen. Uyabona ukuthi indaba yaba lapho ukuthi ngempela iphilisi akulonela kaJesu uSathane ulwa noJesu ngephilisi. Abantu abanye bathi siphilisa uJesu, abanye bathi siphiliswa iphilisi. Yabona abantu bahlukane kabili emhlabeni ngenxa yephilisi. Ungalikhonza kanjani ke wena ungumKristu? Ungalikhonza kanjani ke wena ungumzalwane? Mawulukhonza wena ungumzalwane, uyisitha sikaNkulunkulu. Uhamba nale group eyajoyina, yathi siyamjoyina lo dokotela. Ngoba ugqoka ezimhlophe uklini. Akafani nenyanga vele emasonteneni nishumayela ivangeli lokuthi abantu bangaye enyangeni. Kodwa mayigula uthi akaye kadokotela. Ngizokutshela namhlanje ukuthi kuyafana. Amen. Amen. Ngoba mawuphuma kwakho uya kudokotela uyofuna ukuphila, mawuphuma kwakho uya enyangeni uyofuna ukuphila, ukushiya kuJesu. Amen. Kuthiwa lamadoda kwafika isikhathi manje sokuba aboshwe. Ukuthi manje laba abantu laba bakhonza uNkulunkulu ophilayo, thina sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Qhubeka. Verse 11. Nokuba ongawi phansi akhuleke aphonswe phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Verse 12. Kukhona amadoda abaJuda owabeke phezu kwezindaba zesifunda seBhabhele, oShadrach noMeshach noAbednego. Lawa madoda Nkosi awakunakanga.
Awakhonzanga onkulunkulu bakho, awakhuleki esithombeni segolide osimisileyo. Khona uNebukadnezari wayaleza ngolaka ngokufutheka ukuba kulethwe oShadrach, Meshach no-Abednego. Basilethwa, amen. Lithi lenkosi bazalwane amabutho aya enkosini uNebukadnezari athi inkosi uNebukadnezari athi nanka amadoda awakunakanga ukukhuluma kwakho Nkosi awasikhonzi lesithombe apha amakhosi namhlanje azotshela abantu babo ukuthi ningadli imithi uJesu akabhangqwa enganaki lamakhosi ukuthi azozondwa noma banganizonda emhlabeni kodwa manithandwa uJesu konene. Amen. Kuthiwa la madoda lawa abaceba kuthiwa yathukuthela inkosi. Ningafani noNebukadnezari makhosi. Nithukuthelela abantu mabeshumayela izinto zikaNkulunkulu. Ningafani noNebukadnezari ningayithatheli iqaleyiso. Ningenzi izithixo makhosi. uNkulunkulu uxabene nethixo. Amen. uNkulunkulu ufuna ukuthi isizwe sakhe ubekele ukuthi isizwe sakhe sikhothame kuye. Uma sikhothama kuJesu siyoqala sikhothame kuwe qala. Ngoba lithi izwi lenkosi sihloniphe ihlo nonyoko uthi libahloniphe abaniholayo. Ungasabu uJesu nje sizoqala kuwe qala sikuhloniphe. Amen. Amen bazalwane. Kuthiwa khuluma namadoda xa yathukuthela inkosi ukuthi awu ngibe kumthetho mina kukhona abangawenza umthetho wami. Qhubeka. Verse 14. uNebukadnezari wathatha wathi kuwo, kungamabomu yini Shadrach, Meshach no-Abednego ningakhonzi uNkulunkulu wami, ningakhuleki esithombeni segolide engisimisileyo na? Manje uma nilungele ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilongo, neglenge, nehabhu, nomqangala, nogubhu, negemfe, nazo zonke izinhlobo zokubethwa, niwe phansi nikhuleke esithombeni engisisenzileyo, kuhle kepha uma ningakhuleki niyakuphonswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngumuphi lowo uNkulunkulu oyakunikhulula esandleni sami na? Amen. Uthi kungamabomu yini? Uthi kungamabomu yini? Ake nibizwe amakhosi emaparlamente. Kuthiwa kungamabomu yini senithi abantu mina baphiliswa uJesu. Amen. Senithi nina ngoba bazalwane lento lena mina ngifuna ukunitshela. Bafundisi bami embulelwane umoya engcwele. Lento lena amaphilisi lawa ibhizinisi. Ibhizinisi. Amen. Yangizwa ukuthi ngithini? Ibhizinisi badla ngawo. Ibhizinisi. Izifo zonke lezi zithelwa yibo ngoba bafuna ukuthi nigule bese nithenga lamaphilisi. Mina bazalwane ngahamba mina kwakunesibhedlela se8 seOrange Farm. Ngakhulekela izingane ezu2 zaphila. Ngayikhulekela lezi ingane ugogo wazeyilethe lapha ekhaya zaphila. Ugogo wazwangithathwa ngisesibhedlela. Ngafika esibhedlela ngakhulekela bonke abantu abasesibhedlela baphila i8 nodokotela bakhona babe ne8. Kangazi mina ukuthi udokotela kanti naye futhi uyagula. Bathi qala ngathi ngaqala ngabo baphila abantu nawu nombulelo waye khona. Ngakusasa kwakuyimanje Tuesday ngabizwa special kwathiwa gijima gogo. Hey ngaya ngigqoka ikwayikwayi ngithi hey namhlanje ngibizwa abakhulu bayongibeka la. Hey ngangena imoto zigcwele 10 ezamaphoyisa. Bathi yawuwe wena othandaza ukuthi uqede 8 ngathi yebo. Bathi what? Uyayazi le 8 ukuthi iphuma kuphi? Uyakwazi nokufa ukuthi iphuma kuphi? Uyakwazi nokufa ukuthi project? Uyayazi le project ukuthi sayithatha phi thina? Wena usuzoyiqeda namhlanje? Uyayazi? Wathi ngisho eParliament kwakuseyisikhathi sikaMbheki ngaleso sikhathi. Wathi uyayibona lento efakwe uMbheki ethe. Ayibona lento le? Ibheji le. Bangitshela mina ngazi ngatshelwa yibo. Bathi uyayibona lento efakwe uMbheki le ethe. Ibheji le. Bathi uphawu lolu lokuthi iproject le. Wena usuzoyiqeda siyabopha manje. Kunesangaze esiphunge ekhanda singibuka phezulu ebuko la. Sithi uyazi ukuthi le project ekulezi imoto soyibhadala ngani? Wona zonke ngathi mina hayi angizile mina uzothandazela bonke abantu. Oyedwa nje ozophila. Bathi oyedwa makasiluza
oyedwa makasiluza umsebenzi uphelile. Every day kuyacountwa ukuthi bangaka abantu abangenayo bezothatha amaphilisi. Kwangakabi wona ama-ARVs kwakusamaphilisi. Bangaka abantu kuyacountwa phesheya ukuthi bangaka abantu abangenile bezothatha amaphilisi e-AIDS. Wena uzoyiqeda wena. Mbambele imfaka evenini. Lathi elinye iphoyisa hayi mnikeni notice. Angaphinde bathi ungaphinde uze la. Bathi mawuzoshumayela lapha eholweni ngalena kushumayela omunye umfundisi. Bathi ushumayele njengaleyo mfundisi oshumayelayo. Hayi wena ukuthi uzothandazela abantu uzoqeda iproject. Ni project. Ni project. Vumani. Ni project. Ni project. Bana imoto eyiphezulu wayikhomba leyagogo wathi ngiyayibona imoto. Wathi sayibhadala ngale project wena uzoyiqeda. Banezindle zamaglasi ngenxa yenu kodwa ndanihlala emkhukwini. Bayahola ngala maphilisi. Ngiyanitshela namhlanje. Mina ngiyanitshela bazalwane ngife mangifa. Futhi manje sengizokhulumela ifinal ngoba sengiyabona manje semajikeni. Angisenzi lokho nginanasa. Ngiyazi vele ukuthi kuyothi mangabe odokotela bevukela impilo yabo yoqala ngamvele. Ngiyakwazi lokho. Senginayo lo ngizwa leyo ngiyazi. Ngoba ukhona ofikile washumayela kuYouTube. Wathi abantu bangayeka amaphilisi kodwa uyashumayela ivangeli. Wathi abantu bayafa, wathi abantu bayagula. Mawufile kanti ngani mawuphethe uJesu ofumzona? Angithi uyezulwini. Ukusaba kanjani ukufa ukholwa? Mina noma ngafa noma yini ngekhaya. Abantu bayalungisa nje bayapaka bayathenga bayahamba bayemakhaya bajabulile. Nina makhola bakuthiwa uyafa uyezulwini niyakhala. Anifuni ukufa. Anifuni ukuhamba. Khobe. Verse 16. uShadrach noMeshach noAbednego baphendula bathi enkosini neBukadnezari, thina asidingi ukuphendula kule ndaba. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Amen. Amen. Aphendula amadoda egcwele uNkulunkulu. Aphendula amadoda egcwele uNkulunkulu. Mani ngakusho nje lokho nishumayela ukuthi uJesu akabhangqwa seniboshwa nithi thina sinankinga. Kodwa uNkulunkulu esimkhonza thini yokusiphendulela. Uyokuniphendulela abazalwane. Mina ngishumayela ivangeli akunankinga. Ngiyoboshwa mayithanda uNkulunkulu. Mayingathanda uNkulunkulu ngeke ngibone. Bake baduke lapha kwami, baduka umuntu azazathi umuntu, "Hey, bengithi ngize kwakho." Ngihlangana naye imoli. Athi bengithi kunini lonke leviki ngihamba lapha, kodwa ngiyayazi indlu yakhe isekhoneni. Mara hayi, ngiduke ngibuze kuphi kaMama Matekwani bathi kulapha, kodwa futhi ngiphinde ngiduke. Ngimbona ukuthi kuzokwenza something. Ngiyakizwa ukuthi ngithini. Ngihlangana naye imoli athi ngiduke iviki lonke, vele uyazi kwami. Wazi kahle kithi uduke kanjani wazi kangaka kwami. Kanti ngalelo langa bese uzokwenza something. Manje nisabani ukukhuluma ivangeli lokuthi uJesu akabhangqwa nezinto. Nisabani ukushumayela ivangeli lokuthi uJesu akamixwa. Nisabani ukushumayela ivangeli lokuthi uJesu uyayiqeda izifo. Akosakaze siphathwa amadolo la. Amen. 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 Akosakaze sihamba ngodondolo la. Isangazi siyajakadula njengamatholo ngoba sithethelelwa izono asinamthwalo. Siyahlambuluka sizila ukudla siyakhuleka sifunda izwi. Bathi makube kude nathi namhlanje ola endlini makathi makube kude nami ukusikhonza leThixo esiuphilisa igama lakhe. Amen. Kunjalo. Noma ngingafa noma ngingaphila. Ushilo kumama umfundisi wami. Wathi kufuneka isibindi. Ivangeli lifuna isibindi. Ivangeli futhi ivangeli lifuna ukuthi unganibi nandaba bakuthanda abantu noma bakuthanda. Yeah. Lezo bafundisi ba. Ivangeli lifuna lokho. Mase nizoshumayela leli ivangeli nize sikhulekeni uNkulunkulu anibusise ngokudla kugcwala ukudla emakhaya yenu, anibusise. Khona ningazuncenga imali. Khona ningazuncenga ukuthi banithengela amasuthu njengoba ko December. Angifune isuthu yakhe mina. Enzizona ukuthi uzongithengela i2 piece. Amen. Amen. Naso ukuthi nje njoba manje siyanquma
asincengi noma singaboshwa amen noma singaboshwa ejele lapha mhlawumbe yokuthi uyangena bake bakufake ngempama ngithi kuthiwa kuyashaya faka impama bakufaka impama uthi ngegama lika Jesu sithuli iboshwa lithi izwi lenkosi wangena uDaniel emphandini ngonyama kuthiwa zathula ingonyama mani nje nabazalwane ningakwazi ukumela amaqiniso ziyothula nini iboshwa zazivangile zithi simile ekukhala isikhiye ezongena sathi siyamshaya kashayeka saqede samguqela ziguqa iboshwa Amen. uthi njengoba seniguqile nje uthanda uhosana kwaphezulu kuyokwenzeka nini zoze nife ningazange nalishumayela ivangeli ngomsebenzi nibheke ukuthi nolishumayela ngemlomo kuphela masulithatha leli ivangeli ukhulekela ukuthi ungalambi khulekela ukuthi ungalambi khulekela ukuthi uNkulunkulu akuphinto oyifunayo akuphinto oyifunayo ngoba mangabe ungayithola into oyifunayo njoba nje ishilo ukuthi uzofika nemali engaka utheni ubalade shumayele ethi omunye ukhokho kweshumi 10,000 20,000 lo mzalo nelo ngeke umthethise ngoba kwenza njani mina baseParliament lapha ngiyabakhipha khipha nje mina khiphe mina shumayeze ngimnika ivangeli inkinga zakho uJesu azinqobe bese ke eyakholwa mayise sekholiwe inkinga zakhe seyinqobekile esemuhle amabhizinisi akhe serana kahle usefika lapho usegqoka ibhulukwe hawu ugqoka ibhulukwe athi uJesu usenhlizweni na ngithi utshela mina take your back hamba hayi phela ngithi manje uyazi ukuthi mhlambe ukhokho 10,000 or 5,000 ngiyapi no 10,000 or 5,000 ngiyakaba azothe ukhokhe namhlanje ngife ntambama mase ngithatha leli ivangeli likhulekela ukuthi uNkulunkulu aniphe isinkwa nidle imana khona ningazuthembele ebantwini ukuthi bazonondla uNkulunkulu yonke into uyazenzela nakho sine stand ePitori Indumezulu kufanele wanikele omunye umzalwane wasithengela istand omunye wanikela ngestand lingena 40 people yabantu asqilazeki ngezinto ungaqilezekela uNkulunkulu mina mangabe kuzokwenzeka into ngiyamthi umshado nje asikhiphe nje side thina noba matekwane ngeke mina ngithatha imali yami ngilobolela uNkulunkulu ngithatha imali yami le business yomdoko ngilobolela uNkulunkulu mina ngeke wayiletha salobola wayiletha sathenga umembezo manje sithi uNkulunkulu abadla abantu bonke abadle sinisitshela yena hayi thina ukuthi angisazulala ke koshada nkosami kwenzani ngokwami nokwakhe makube kude nani ukumshiya uJehova niyokhonza abanye uNkulunkulu basho njalo oDaniel noAbednego bathi makube kude nani bathi thina ngeke batshela yena ngqo batshela bahapha amakhono namhlanje azotshela nje asisakhulumi ngoSathane sasikhuluma nangombuso amen umbuso ngempela senisaba nanokuthi nje enkonzweni zenu kukhonza amageyi seniyasaba nje ukutshela ukuthi wegeyi uNkulunkulu uthi akafuni lokho mangabe mntana bawushintsha iphuma phela la kuzoyelela senisaba lokho ndlula ushembe ngeke ungene nesicathulo esontweni lakhe ngoba uyayimela into yakhe nina nikhona ukuyimela into yenu nina abazalwane ungena nje namageyi nje baholi ezweni lakho umfazi aphenduka indoda uthule nje namhlanje mabe khona sibalande sikhulekile baba sike sivuliswe sithandazile zikhali ingane nini zithi besingazi inkosi yethu thina besingazi uthamani mantaba mahambani ngokuthula zikhulekelwe futhi ziphume lobudoda zamantombazana ngoba zingenwe idimoni lazenza indoda zamantombazana shintsha nevoice shintsha nokuhamba shintsha nesinqe uyasebenza usathana amakholelana shintsha ingane zethu shintsha voice shintsha ingane zethu azenza belungu namhlanje usumbona ngekhala ukuthi uzodwa lo amen usumbona ngekhala umlomo ubovu iphafu udaka lugcwele
ubuso uzipho lude nathi ngimbuke mase shaya umshini lapha esitolo hey baneplan bashanga lento le hey ngisho ngithi bahlupheka labantu ushanga lo uzipho yalivikela hey amen manje shumanisa ngene ukuthi uhlukana nobubi fana nezinsizwa Daniela lo Abednego no Meshaki ngikhuluma kahle namhlanje ngikhuluma namakhosi impela ukuthi hayi impela manje akunyuka intaba siyolanda into zethu kuNkulunkulu sisaphila abazalwane siyabonga uNkulunkulu kakhulu ningathi sengikhulume kodwa bazalwane ngiyabonga ungibekezelela mina amen